Sanibona ngiyanibingelela uMashabehlezi lo osedanawozi eNyokasela kwaMdakane. uMashabehlezi lo khuluma nani bafowethu nonke ngiyakhuluma nani nesetela fika kuMashabehlezi. Ayithola into kaMashabehlezi enile ithole ngana athola ukuthi into kaMashabehlezi ziyaphakama. Abaningi sebephakeme nabakhulu abaningi sebephakeme ngithi ake naze seke amadoda ukuthi ngibuyile eGoli. Ngikhona ekhaya eDanawozi lapha ngikhona. Abadinga uMashabehlezi ebekade bengangitholanga bazongithola ngikhona. Iphinde ngithi ukubeka ke ngithi ukuqhubeka nokubeka abafowethu. Nazi induku engiphethe uyalibona nalo uphondo. Noma seluhamba sekuthengiwe lolu. Kodwa athi nalo uphondo bafowethu olubalekile ofanele lithole. Sikwazi ukusema ukuthi balo lolu uphondo. Lugude entweni eningi ugoma ikhaya, ugoma impilo yakho, ukuvimba izulu, uphilisa abantwana bakho, ukhanda isimo somsebenzi wakho mangabe uyinyanga noma ngabe umthandazi. Siyawukhanda umsebenzi wakho uvuke ube namandla. Uyaphinda uyabheka futhi esibayeni sakhe inkomeni zakho uyakwazi ukusebenza ngale uphondo lwakho lume eqine izinto zakhe igcekela kuqine libe namandla inkomeni ezithi zingathathwa abantu bangayitshotshi nasembuzini nantu uphondo luphethe nasemotini lo nosebenza kakhulu. Siyakhala ke bafowethu ngiyabona ukuthi isikhathi salenyanga imba abantu abaningi basenkingeni befuna ukunasakhona nakho okunye into ehlupha abafowethu lapha ngifuna sichaza kakhulu nina bonke bafowethu esiphila nani phathe isimo somsebenzi. Ngiyazi bafuthu bakhala abaningi bekhathi sambe kakhulu sithi basiza abantu bengasizi. Bafuthu ngeke sifane sonke. Mina ngijabulela ukuthi mangabe ufikile kuMashabehlezi kwakhona lapho dide yakhona ngaboni khona. Chaza kuMashabehlezi yoba abanye bebengichazele bese ngisondele eduze kwabo. Chaza nawe ube indoda khona lapha engaboni khona lana la khona lapha engishayeke khona. Bafuthu ngiyalapha ngiyinyanga ngiphinde futhi ngisiza abantu abangahloli abahlolayo ababhulayo bezayoni. Ngiyabasiza bonke labo bantu nabantu abakhala ngezinto abayilungisa ayilungi futhi kayilungi izinto bengena abantu ungaconnectene nezinto zakho connectana nazo bele likhethe limile liyakubuka lelo kulona ucela kulona manje ucela khona umsebenzi uvuleke limile liyakubuka njoba limile liyakubuka nje futhi fanele usebenzise ngendlela ofanele usebenzise ngayo uphinde futhi ngeke usebenzise isikhwama ungasikezile salolo khetho sokuthathile noma sikagogo ngicela siphakabe amadoda sikwazi ukusebenza nikuba phakabe amadoda ukwazi ukuthola izinto enizifunayo. Bafowethu ngiyazi ukuthi siphumela ngaphandle mezona ngaphandle seshawa imali eningi. Yebo ke ngiyazi umuthi vele uyadula. Uyadula vele umuthi ngoba ngeze ushaya lo muntu nje ingoba naye suke ebona ukuthi ugayi ibhodlela lodwa thatha into engakanani. Bafowethu ungaphatheki kabi. Kuyebe khona ukuthi mafiro wahlala uthola ukuthi le price enginqumile. Uthola ukuthi lo place la price enginqumile uthola ungayiyona kanti izinkinga ezikuwena ofanele ngiyilungise. Zibe yidingi inkinga engizozenza. Bese igcina lo price ithena ukuphakama kuwena. Ngiyacela abafowethu mangabe ukuthena ukuphaka iplace kuwena ungakubuki kabloko ingoba fika sahlola samfika enye into phezulu kwakho. Bafowethu niyadayisa izinto ezihlukene namashop nezitolo kuningi okwenzayo empilweni kodwa kufanele wazi ukuthi induku ezokuphakamisa ube namandla yiyo le ngeke ngakhomba lolu uphondo eqaleni ngathi qina kwakho umsebenzi uba nophondo uphondo lukaningi mfowethu khona oyisabutayo mina ngeke ngiphathe uphondo lalela ke ibhuti ukuchazela lolu uphondo ngoba luveza nje luyagcatshwa egazini uthola amandla ukuthi ucaba usuthola imithi ezohambisana nalokho nalenhlahla yakwazala unayo sibheke eqala ngabe inhlahla yakho yiphi asivele senze nje inhlazo ngoba phela kakhulu kazi bafowethu ngiyeza ukuthi bamkhana asithwalisi ungizwa kahle mfowethu asithwalisi mawusuku uzothatha izinto engikhuluma ngazo kuwena yizona ofanele ziqine ukuthi njengoba singathwalisi siyavulela inhlahla yabona sibe nezinto ezisheshisa inhlahla kuwena. Lalela ke mfowethu njengoba inyanga akuze busy ukuthi uzoba nolayini abantu abaningi ozohluleka ukubelapha kulungile ke bakufuna lokho sikwenze ikhona indlela yokukwenza okuseceleni nokuthi ukwazi ukusiza abantu okushuthi sesakha ngenye indlela lapho ibisikwazi into yakhe yashesha kuya ngama price akho ke bamchazela ama price uyasho ufuna lokho makhomba Mashabehlezi ufuna lokho Mashabehlezi ufuna lokho bese siyayihlanganisa siyeze lento okuyiyona. Bafowethu siyacela ukuthi insizwa zakithi ndisale ukubukela phansi phakamani ngeke sifane sonke mina ngithi elami igama icomplaint yakho ngiyilindele ngehlahla kakabika abantu abacomplainayo ngizaphumelela kubantu esemqali ubathinta ngezandla zabo osuka engaphumelelile ngeke ngimchazele mangabe ngihlole ngayithola inkinga yakho mfowethu asilungise inkinga bese siqhubeka silungise ihlahla imali ngoba basijapela kokuthi kuba inkinga lokho kukhona ukuthi mhlawumbe udoza lezo zasikha komama fanele sinamathele yilona le doza ngalo sichithelele elingalungile kuwena. Bafowethu
ngiyabonga mase beka njalo nazi ukuthi ngikona kwamashabeli sikhona bafowethu nani bodadewethu efuna umsebenzi lana nifuna ukuthola abantwana bakhwenyana lana nifuna izingane enenkinga yezingane uzana amashabeli sikhona ekhaya kuningi mfowethu engikwenzayo kuyalinywa manje fanele ivikele izulu lingangabi emsebenzi entansimini yakho bese nibulala ukudla kwakho impahla yakho mfowethu yazi ukuthi nje wakushintsha nje kuneshintsha nje abantu bayathatha inkomo yebo ngeke ngisho ukuthi benza wrong bona kodwa fanele wazi mfowethu ukuthi isimo sendlala ekhona South Africa ebanga ukuthi abantu abaningi begcina besebenza isikhathi into engafanele mfowethu ngiyacela ukuthi mawuza amashabeli masuku yirobona chazela amashabeli yonke inkinga yakho ekuhloleni amashabeli uwencela ukukhuluma usho mashabeli ngiyabona la ngeke ngafika abaningi abantu abafikayo konke mhlawumbe ko State Cape yonke indawo bafika kodwa afike bethola ukusizakala wena wedwa ongathi akuphumelelile fanele sibheke inkinga ukuthi yini bakuthi ungaphumeleli bafowethu ngiyazi khona abantu abangazi ngomuthi mina ngizofaka usebenzela konke ngikwenzela eduze kwami mfowethu ngasiza masuku njalo nawe mfowethu osakhala ukuthi umsebenzi wakho awuqala uzoqala kuseduzana ngizofika eduze kwakho maduzana ngizonyathela kuwena ngisondele sikwazi ukulozinga zakho mfowethu nonke elinenkinga bekelani mashabeli abone mashabeli nibone ukuthi mashabeli azokwazi i-meeting nayo ngisho eziningi enginazo ngizoyigaya futhi ukhona phambi kokuyibona ngigaya ngenze ngalendlela fanele ngenze yayo so izinto enzeke ngendlela sifuna ngayo uyena manje into nje ulapha abantu belapha ke bephila akekho umuntu ofawo la ekhaya baphila bonke abantu ngiyelapha isifo sezinyawo ngiyilapha umuntu ofuna ukusukuma ushawa stock ngiyamlapha kuningi engikwenzayo bafowethu ngalezi impondo engiyiphethe zizosebenza umsebenzi wazo phakamisa amabhizinisi wakho ekwazi ukuba namandla mawusaba ukuphatha uphondo ukuliphatha vele obalonyaka ngizogcaba ngiphakamisa mfowethu fika nenkukhu yakho sizokucelela ku-SJ ekwazi ukuneza abantu apha kungaphathi kabuloko bafowethu sondelani mashabeli sekhona siyabonga bafowethu